sobe senza le tutorial ethi angisoze ngahlukana nawe nongithanda kangaka njalo sohla. So transpose yakhona negative kure ungasebenzisa noma liphi igram le worship. So ihamba nje. So izobe isura lehamba kanjena-ke. Yeah. Sanibonani bafethu, lo good enough owadlamini Sibongo wenza isura ledende ufunisa nge-keyboard. Yeah, please make sure you subscribe to channel awule ndlela uphutha lelo, uyilike le channel. Yeah, qala kanje. So mengiqala kanje. Awuphinde futhi. Baseline abathokuhlukahluka nabaningi kodwa igcina kwakho konke kumele ekhale ngendlela right nehlelekile yabo. Cela uphinde lokugcina. So kunyeke lokhu-ke never mind lokho kodwa okuyikona kona kumele ushaye lokuhamba kanje. Two left arm suhambani. Yabo uphindela. Lapha ngenze lokho ya nje kodwa uhamba nje. No, then right sokuhamba nje. Umuthando kwathi kanje. Umuthando uyaqhamuka usungena kuyona le chord le. Uphindela futhi. Uphindela. Then masuka khona le part ethi nongithanda kangaka. Athi samanye.
zihamba kanjena-ke yabona-ke amakhodi cela ukuyenzela ngala ngoba uma sengingala kuba nenkinga. Okay, khalela kabi ngala futhi nakhona athi ngihlise iskeyboard kancane nazo-ke. Okay, yabo uphinda futhi yabo kwenzeka alright. Right, so kusuhamba njani? Yabo uphinda futhi usuba khona phathi njalo sothandana kanjalo. Bengifika late la ekuvaleni because ngibuka la kwi-phone ngibuka kwikhamera, so angiqondile ngqo amehla angajongile la ezandleni zami abuke la kwikhamera ukuthi iphosa kanjani. Okay, lo part le senza kanjena-ke wona-ke nginyuka ngithi kanye kanjena. Alright, amsuhamba nje. Uphinda futhi ngithi kanje. So ukuphinda kwekugcina yabona qetha ubonile. So alright, amsuhamba singadida nesi. Right, wami ngicela ulibuke ngoba mengihambisa wodwa uzosuka uhluleka ukuhamba wodwa. Right, wami yabo uphinda
so uma ngithula ngathi kani uthanda ngathi kani kanjani-ke yeah. Okuphindela futhi make sure ukuthi uyasubscribe kwi-channel like ivideo yayishare ya bekuyikhona-ke lokhu bekungekho ningi. Ngiyabonga.